Nale nqudulu ekhanda eyangapha yangapha enquthu okuthiwa holo kunjana ojomo sibiya ama-scam lezo zinto, ama-scam lezo zinto zidla imali, ama-scam, ama-scam labo bantu. Umnqolo loyo, umnqolo ogombotsheni ochoba intwala yikanina akaqhathwanga. Ayikho indoda engakhuluma lento ezeyikhulunywa uNgizwe. Hambe ekhuluma ngawo wonke amadoda lawo. Indoda enjani engavali umlomo enomlamo omanzi engathi umfazi? Thina madoda, ngikhusho lokhu njengendoda yasemakhaya, njengomuntu wasemakhaya oqhathiwe. Ngiyamfuna, ngifuna umgangela-ke manje. Laba bazi ukuthi thina njengabaholi, ngoba ngathi siyinsimbi, asikwazi ukuba nonembeza, sizweli. Angikhulumi njengomholi la, ngikhuluma njengensizwa yaseNquthu phansi lesilutshane embokodwe ebomvu enzimane. Ngiyamfuna uphathe zakho noma nensizwa yakithi. Futhi awuyona insizwa wena, awuyona nensizwa engangixaka. Umfana ongangawutamatisi engeke ungenze lutho. Njengoba ukhuluma hamba usukela bonke abantu, okhuzani, omcineko, ozikalalo, uPremier, usihlalo we-ANC, uxova i-ANC, uyinkatha. Yazi ngeke sixove uyinkatha, uyinkatha nka wena Ngizwe. Ngeke sixove wena. Awuyazi ukuthi yini i-ANC, ngisho ukhuluma umuntu ukhuluma nge-ANC ukhuluma into engekho. Bofika la ngikushaya leli khanda lakhe eligcwele igazi eligxabhayo, ngoba ikhanda lakho ligcwele igazi. Ayi ngikhiphe leli gazi eligxabhayo, igazi elisekhanda. Akekho umholi othi mangabe ebekwe insolo bese ethula nje ethi kulungile. Go fuck off. Gede. Uzozizwa lezinja zamasela. Uzozizwa, yabona.